Abafana nawe sekonhlobo, they don't make 'em like you no more. Abafana nawe sekonhlobo. Kambe lona othi ngiyamziba, uba igama lakhe? Hawu nje, uzungisilima. Sholo ukuthi awungiboni nje. Sisi wabantu, angihambi ngikhuluma nabantu engingabazi mina. Hawu, Mjay. Ufunani kanti kumina? Hawu, Mjay, imini isithando sakho? Awusangiboni yini? Hayi, hayi, hayi. Ayikho into engikubonela yona mina Mzeni. Wena ngathi uyakhohlwa. Wangidampa wena. Hawu, sithando sami. Ufuna ungitshela ukuthi ustresswa yileya nto leyana yasefonini? Into yasefonini. Nangidlalela mina. Ha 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 ha. Uyangijwayela le ntombazane. Uthi ubudlala? Udlala ngemizwa yami. Hawu, sithando sami. Bengingadlali ngemizwa yakho. Angisoze ngakwenza lokho, nawe uyazi. Bengidlalisela wena mina. Well, udlala kabuhlungu. And Mzeni, awusekho enhliziyweni yami. Awusa exist. Sufile, sufana nento engekho nje. Hawu, Mjay, ufuna ukuthini kumina? Mzeni, phinda lokho wawusho efonini. And mina sengikwamukela. Hawu, Mjay, sithando sami. Okay, ngiya understand ukuthi usa confused, but mina ngangidlala ke. Njengamanje ngibuyile and ngikuphathele something. Yini something Mzeni? Ufuna ukwenza sure ukuthi ungishiya ngifile. Hawu, sithando sami, ngizokubulalelani? Ngithi uyakhumbula ukuthi kade kwi-Valentine, so angikwazanga ukutholela something. So ingakho-ke ngikutholele lokhu. Mzeni, ungibheke kahle mina. Nginsizwa yomZulu. Ungitsheni ngo-Valentine mina. Into yamasathane. Jay, i-Valentine akuyona yosathane nama-satanist. Kuyoba kancane lento yakho ungayithathi kogadafi labangani bakho. Well-ke, ngiyazi ukuthi lento oyishoyo ushiso ukuthi mhlawumbe unqena ukukhipha imali. Sithando sami, angifune imali kuwena. Yimina ozothengela wena. Ngisho ngathiwa ubuyifuna kumina Mzeni imali. Bungayoze uyithole. Anginasikhathi sokumosha imali. Okay, MJ. So kahle kahle vele awusenendaba nami. Awusangifuni. Mzeni, angizukudansela mina isakhe isiginci. Mawuthi angigxume, uthi angigxume. Mawuthi angihlale phansi, ufuna ngihlale phansi? Ngikubone lokho. Okay, MJ. Kusho ukuthini konke lokho okushoyo? Awusangifuni. Mzeni, Mzeni. Ah, ah. Angisakufuni Mzeni. Angisakuthandi. Wena ujwayele amadoda angagabha amantombazane. Angisakufuni Mzeni. Angisakuthandi. Okay. MJ, ngiyaxolisa. Ngangaqondile ukuthi yonke into yenzeka nje sekushesha. Ngiyaxolisa sithando sami. Ngiyacela, ngicela ungixolele. Ngiyakuxolela kodwa Mzeni. Ngiyabonga. Ayisekho into ezophinde ingihlanganise nawe. Sweetheart, sweetheart, sweetheart. Alo ngincingana nelami okukhona nje. Ngizokuphatha kahle. Wena sidudla nto angifunani. Yo wena, uyifunani ntombi yami? Hawu. Sekuyintombi yakho manje kade uyidampa khona manje. Cha. Cheese. Ungakhuluma nami. Vele uMJ besethi akafundisi uzokuhlanganisa nami. Akawufunde kuwe. Akawufunde kuwe. Hawu, njengamanje kwenze njani manje? Ngisikwazi umbulala uMfundisi. Unamadlozi akukhala mzulu. Shit. Intombazane ihlezi izowamosha ama-plans ami. Yini manje ehlekisayo njengamanje? Hleka ukuthi ngisahluleki. Cha. Udofu usendlini. Manje lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi sokwazi ukumphendula umkhovu. Ya, sizokwazi. Futhi yonke into izohamba kahle. Akunento engahambi kahle la. Angithi wathi kufanele sinqobe uNdlunkulu ukuze sithole uDosha. Manje somthola kanjani uDosha uNdlunkulu esaphila? Ngiyazi ukuthi yonke lento iya-confuse. Kodwa uNdlunkulu akanawo amandla okwamanje. Ngiyakuzwa Ndlangamandla. So manje yini elandelayo? Okulandelayo ukuthi uDosha uzofika la kungekudala ezofuna usizo mayelana noNdlunkulu. Oh wow. Ngathi unamandla, Ndlangamandla. Komele ngiphuthume ukwenza uDosha umkhulu. Ngoba uNdlunkulu usuka naye esigodlweni esisodwa. Mengalulama, khulu ngo. Hawu, bengingazi ukuthi niyazana mina noNdlunkulu. Manje awusho-ke, Gogo Manzini ngeze amsize kuyo yonke lento. UGogo Manzini bewugobela wami. Kodwa sihlukile mina naye. Mina ngenza okubi, yena wenza okuhle. Ngiyakuzwa kulokho. Kodwa kawaphendula umbuzo wami. UGogo Manzini ngeze amsize ni kulento. Isizathu sokuthi uGogo Manzini bambize uGogo Manzini yingoba usebenzela emanzini. So, okwamanje akekho. Ya, ngiyakuzwa. Manje ngenze njani? Ngimlinde uDosha noma ngihambe? Uma ngakubona nje uDosha, ngeke asangene ngisho ukungena. Kuyomele ucashe. Umizeni, ufuna ungihlanyisa? Ufuna ukuthi kahle kahle ngihambe nginqunda? My brother, sekukuwena. Angithi umzwile ukuthi utheni. Angikhulumi nawe naDladla Mshunqisi. Mizeni, asambe. Cha, angihambi nawe. Ngiyasala mina la. Wena uthe awufuni lutho ezokuhlanganisa nami. Hayi hayi Mizeni, ngifuna ngilomncane nawe manje. Yazini, asibuyelane. Nje awungixolele nje. Futhi yazini, Cheese nawe Ram, anisaleni la nilungise lento yenu. Hey, yabona mfana wami. Hey, ngiyakunyanya wena. Yes, ngiyakunyanya. Waqala wangishaya ngempama. Manje usufuna ukudlela intombi? Hey, ngiyakunyanya wena bafo. Yes, ngiyakunyanya. Niyazini ikhohlwa futhi bafo. Sengathi ungafa. Umuntu uyahlangana nabanye abantu emhlabeni. Ah, la, hey. Hayi, khululeka ba, ungatatazeli, u-safe la. Awusho, kwenzakaleni vele ngakho? Ubawo. Futhi mina ngifunani la? Hhayi mfethu, ngifice lapha emgaqweni udindilizile. Yabo, ngathi ngastopha ngacasha ngabuya kalayibini. Ngithola futhi. Manje uzongiphendula lento engikubuza yona? Lalela la nsizwa. Angikwazi futhi nawe ungazi. So ngeke ngilokhu ngithethe amacala la mina yazi. Ngiyakubona nsizwa yakithi ukuthi ulo muntu oba nenkani. Kodwa-ke bengikusiza. Khululeka usengagoduka. Vele bengingicele kuwena ukuthi ngihambe. Bengizovele ngisukume ngihambele nje. Ngiyabonga nsizwa yakithi. Awusho nsizwa yakithi. Ucabanga nje. Umuntu onjani? Umuntu omubi. Inkinga yami mina la baba, angikwazi ukujaja umuntu ngingakayiboni i-personality yakhe. Awusho. Ukubuyiswa yini lokho? Uma kukhulunywa umuntu osuke esilima. Sekukhulunywa ngalo mfana nje nasi. Ungcono unaGadafi ugcoke kuhle. Mina ngigcoke loya mfana loyana. Besiba u-3 esikimini sethu. Angazi bese nim-edelani lo mjidi. Awu, usebenzini manje OG? Cabanga baba. Uthi mina ngirama. And futhi uqeda lapho ushela intombi yami. Ha, ubiza ngerama. Jwayela ngampela-ke manje lo mfana lo. Ha, yashayisele ingulube ethile odakeni. Nangu, ucabanga ukuthi simenze njani? Azini bafo into engiyibonayo. Ngibona ukuthi asivele simcashele. Simthuse. Okay, sihambe bafo. Devil on my shoulder, tell me that that's wrong. I don't really react to impact you. I don't know, maybe I'm just paranoid. I just want what's best for you. Oh, kwa-empty nje la, bakuphi kanti labafethu? Oh my God. Please help me. Sabi kade mina. Ah! Guys, how can you do this? Yum yum ipinabhata. Yum yum itakelihle. Yum yum ipinabhata. Yum yum itakelihle. Yum yum ipinabhata. Yum yum itakelihle. Awu, mhlawumbe angisagezi ngamanzi kodwa mhlawumbe sengisebenzisa nokuphinki. Hawu, Nkosipho, uwena lona? Yes, imina. And ngiphathele nendaba ezimnandi. Hayi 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 hayi. Sikhuluma indaba ezi-serious kabi la. Awukahle lokhu uzosifundela ngey'ndaba. WemJVM, akazile kuwena uGosipha njengoba ela. So, awuhlangene into azoyikhuluma. Ngempela futhi angizile kunina, ngize kuyena. Ih, nangu umuntu efuna ungishayisa ngegwababa. Uze kumina ngempela? Ya, ngize kuwena. Ngicabanga ukuthi sengiyakuthanda nami. Kaze ngajabula ukuzwa lokho. Kodwa-ke angisakuthandi. Like seriously, Gaddafi? Uzohlekisa ngami kanje? Kwenzenjani mfana? Ulethwa yini? Dlangamandla, ngizocela usizo la. Undlunkulu ushawe izulu. Oh. Manje mina ngenze njani ngalokho? Bengicela ukuthi uphuthume uyomsiza. Oh, ngizomsiza. Kodwa ngombandela owodwa. Noma ngabe yini Dlangamandla, as long ezosizakala. Ngifuna ukuthi lapho kwiskin sakho sangaphansi unginike uphisi omncane. Hawu, kungani ufuna iskin sami sangaphansi? Ngoba mina ngizocelela uNdlunkulu usizo. Ngifuna ukwenza ubufakazi la emadlozini ami ukuthi ukwafika. Mase siyahamba. Hayi, okay. Hayi, nakho. Ngicela siphuthume bandla. UNdlunkulu ngimshiye yedwa lapha. Sebenza umthetho kaMose. Iso ngeso. Uma ngenza okubi, nami ngizokubusela ngokubi. Kanti wena u-expressing angani wena ngakushela wayitshela ngami. So I don't love you anymore. Ngisilima, shame. Ya, kona isilima. Ngoba wazi makhethe koyedwa la, sikhethe yasonke. Eyi, ngikhulumi nawe, ungazongiphaphela. Eh kodwa bafethu ubushimane lo. Intombazane ayiphoxwa nje. Nyusa i-volume lapho, nyusa i-volume. Hawu mama ngiyadlala. So sisondela phela nqobo. Mane, maqabula uGadafi, shuthi uqabula sonke. Hayi, usuthini manje Mjeveve? Eh baba, bathi uNkulunkulu asuphana. Angeke uhlubuke indawo and futhi angeke ukhokhe imali. Ukuqabula nje kuphela. Mjeveve, ungazongijwayela kabi wena. Futhi uthi ngihambe. Buka phela mama, ngicela ungaphazamiswe la. Angithi wena uze kumina, ngicela siqhubeke ngangigcine khona. Kodwa ngicela ungithembise into eyodwa. Ulalela umama wakwakho. Ngicela ungithembise ukuthi njengoba ubuyile, angeke uthathe izenzo zendoda. Imina indoda la. Yabona, angifuni ukungasho. Iyangicika lento eyenzeka la. Oh dude, usibane jealous. Congratulate them. Azini, ukuthi understand ukuthi kunjani ukuba nomngane. Lo uzomthatha nje, hambe ohlala naye. Singaphinde simbone. Khululeka mngani wami, khululeka. Angeke ngize ngikulahle mina. Khona kuyasurprise ukuthi nabangani ababa nomona uma uba nentombi. Ya khona umngani wami uyangithanda. So ingakho ngizonenza isithembu. Hayi, khona mngani wami, mina ngikuthanda as umngani. Mina angifani phela mina nalo. Hey Kumtshitshi, ukhomba ba manje? Asikho isidingo sale drama eniyibangayo. Gaddafi, ngiyakuthanda yezwa. Ngiyakuthanda nami mama. Hey, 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 hey. Guys, nomqabulo. Hey, nomhona kabi yami. Hayi kulungile. Ungahamba mama. Gaddafi, iba romantic, awusangishaya nangehug. Hayi, hayi, hayi. Asikho isidingo sehug la. Xhawula la. Xhawula nani. Manje ngithe xhawula nani. Ngathi ufuna ukusikhontola ke bomjidi. But ke, bye bye. Yabo udla ibhiza ngijwayela kabi. Yonke into ayenzayo iphambana nami nje. Hayibo, Ndlunkulu. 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 Hayibo, Ndlunkulu kwenze njani? Walala phansi. Ngivukile ngempela. Ngiyabonga bogogo nomkhulu. Hayibo. Ndlunkulu, uright? Indaba. Siyahlanya yini? Ungakulingi ukuthi ngiyahlanya ngoba uyazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyabona ukuthi awukho right, but ngisacela usizo lwakho la. Ngisho noma ngabe nginalo usizo, ngeke ngikusizwe. Usukhohlwe ukuthi wenzani? Ndlunkulu, ngiyazi ukuthi ngenzani, kodwa wonke umuntu unawo amaphutha. Wena Azanda ngikwazi ukuthi unjani. Ngakuhlenga sisukela sibancane. Kodwa manje ukwazi ungibiza umthakathi. Hayibo, kahle-ke phela Ndlunkulu. Sududa ukuthi ngiyaxolisa, phela nawe ukho perfect. Hey, hlukana nami Azanda. Lalela-ke, asizukusebenza kanjalo. Uthe ulele la, nami ngakusiza ukuthi ngikuvuse. Nawe uzongisiza ngalo sizo engikudingayo. Oh, sokuya ngokuthi umuntu umenzeleni? Yes, kuya ngalokho. Okay, uma kunjalo-ke, gumula izimpahla oy'gqokile. Usukhohlwe ukuthi ezami? Kwakwezakho phela. Wangipha, manje sekwezami. Wena Azanda ucama ukuthi ukitiza nge-tray. Angizukuzwa ngawe. Ithekeni yami iyabulala ingane. Manje yona ufuna ngikhole ukuthi yazala isishonile. Ukube wena bewuyini, kuzokwenza. Engikwaziyo mina, bengeke umuntu wesifazane athole ingane for 9 months ajike ayibulale ngoba nakho isizwe zami. Engiqonde ukusho la, akazange ayibulale ingane yakho. Usuqala ukungicika-ke manje. Why umthemba? Uma ukhona ebulala ingane yami? Ku-obvious bafo singangingekho, kodwa nami bese ngichaza ngendlela engibona ngayo. Oh, okay. Ngiyakuzwa. So mina-ke engikwenzile-ke, ngifuna ukuthi ajeze njengoba enzile kwingane yami. So manje wena ngifuna ungibonise, yabona? Ngibone ukuthi ngenze kanjani. Angiboni mina ukuthi kumele ajeze, kodwa i-advice engingakunika yona ukuthi ngithembe uma wengane yakho. Akazange ayibulale le ngane. Nasi. Yabona-ke bhuti, ngiyabonga ukuthi ungigcine la ungisize. Ngiyabonga futhi ne-advice yakho ne. Kodwa-ke mina ngizwa ngabantu besifazane, ngizwa. Okay-ke, ngizozehlisa ngoba wena ufuna ukuzehlisa. Ngiyaxolisa ngokuthi ngakubiza ngomthakathi. Qhubeka Azanda, akwaqedi. Hhayi-ke akusekho okunye. Kanti ufuna ngithini? Ngiphethe ngakhuza ngodlibhezi. Kunalokho awazi ungilalele. Kodwa wena wakhetha ukujikela mina. Okay, ngiyaxolisa Ndlunkulu. Awuqinisile. Yeyi, ungazongimakeza wena Azanda. Wena wadlala uthando wena. Ukuthi manje angikhuliswanga umzali wami. So manje ngi-desperate for uthando. Desperate for uthando. U-desperate for usizo. Usekugilila ngendlibhezi. Hhayi ukuthi ungigilile. Phela ukuthi asikaboni ngeselulodwa kwamanje. Ziningi izinto ekumele ngiyilungise. Anginaso isikhathi salento. Udlibhizi ufuna ukwenza udosha umkhovu. Ngiyazi. Futhi ngizoyilungisa leyo nto.